Devil is a liar, ankega luke, you know baba wa. Satano yanyanyaza, utingaga ngi afato le bilo. Utabala ngendiza, yohambo phezulu. Satano yanyanyaza, utingaga ngi afato le mshado. Utabala ngendiza. Sanibonane emakhaya, ngiyanibingelela unogwajakaNgesi uDr X aba umprofethi. Nawe bukelo wami lapha ekhaya, uma izinto zakho ulungisa igceke, izinto zakho ungayigibela izinto enjengalezi. Mawumfundisi. Ngomhla ka 5 August umprofethi lo uzobe ekwaqala emvuzini. Ngizobe ngicela bonke abagulayo, ngicela bonke abangasebenzi, wena oneyinkomo ngiphathela umquba, uhlushwa izinto egcekeni lakwakho, ngifuna ukuthi uphathe umhlabathi, wena ongasebenzi ngiphathele izitifiketi zakho ama-ID. Ngomhla ngifuna zonke izingane abagulayo amadimoni, ngiyobe ngenza insebenzo enamandla, ngiyobe ngiphethe iwasho ezokuphakamisa. Nawe uzoyigibela izinto ezinjengalezi, uzondiza emoyeni. Mfundisi wami, ngifuna wena mfundisi, ngifuna wena mfundisi, ngifuna wena samfundisi, ngifuna wena nyanga, ngifuna abathandazi bafike, ngizobe ngiphakamisa ithunywa, ngifuna ukukuphakamisa 5 August. Ngomhla ka 5 August umprofethi uzobe esenswalakahla eFryhead emvunzini eMondlo. Ngizobe ngikwaqaba ekhaya, abaphelela abantu, wena oseDurban fika ngoLesihlanu, ikhona indawo yokulala, nokuya ethunjini ngikuhlelile futhi, fika ngoLesihlanu phatha ingubo yokulala. Ngomhla ka 5 ngithi bonke abalandeli bami BayTV, Kapa TV 260 channel, ngibonga bonke abangibukayo lapha kuhlelo lami television. Ngithi-ke mvunzini, I'm coming mhla ka 5 August ngobe ngithatha ama-1-on-1, ngizobe ngiphethe zonke iwasho zomprofethi. Ngifuna ukukuphakamisa, ngizobe inkonzo yokuphahlaza ukhamba lobumnyama, ngizobe ngiphethe ukhamba lokuphahlaza laba abavala umsamo wakho. Ngaphandle komsamo ngeke uyigibele iteji. Ngimema umfundisi, ngimema bonke abantu abaphelele abantu ngomhla ka 5 August. Ngomhla ka 5 August kuyobe kumgqibelo, abaphelele abantu endaweni yasemvunzini phansi kwenduna uMagubane, phansi kwekhansela uSangweni. Ngithi-ke ngiyanithanda kakhulu. Njengamanje umprofethi uyahamba uphikelele ekhaya kwaXaba, iyongibeka ekhaya lensimbi njengoba uyibona nje. Ngizobe ngifike ngayo lapha, ngilindeleni lapho. I'm coming now. Nawe kungenzeka lungisa idlozi lakho, lungisa umsamo wakho, lungisa izithunywa zakho ukuze uphakame. Mfundisi, ngifuna ukukuphakamisa, ngifuna ukuthi uze ngomhla ka 5, angikhethi umuntu. Ngiyabonga uNkulunkulu anibusise, ngiyobe ngiphethe ishoba lami. God bless you. Ngiyanithanda mvunzini, ngiyanithanda lapho. I'm coming now. Njengoba kumgqibelo nje manje ngisendleleni, ngizobe nginani lapho ngo11:30, ngizobe ngifike qathatha. God bless you. Inkosi inibusise. Ngiyabonga, ngiyalibonga. Devil is a liar, Jesus is an answer, yeah. Utabala ngendiza, yohambo phezulu. Abantwana bami-ke lapha engihamba nabo suka la eGoli siyakwaqaba-ke ekhaya. Phela ikhaya liyisisekelo, ila khona umsamo wami, ila khona okulungiswa khona izinto zami emadlozini akithi ukuze ngiphile. Ila khona izithunywa zakwaXaba, la khona engicela khona umusa nothando. Ngiya ekhaya elikhulu-ke la engiyakhona kwaXaba, ngiyocela nami inhlanhla konke okwenziwayo kwaXaba. Thina-ke sikholela kuleli bandla laseNqabeni, sikholela ukuthi umondakazi babehambile bangene emndenini bamukele baba zingelosi zokukhanya. Ngiyabonga, inkosi inibusise. Goodbye.
Tax ngiyanibingelela nonke emakhaya eindaweni zonke. Umprofethi lona enimbonayo mbukeli wami ngithi Vryheid umprofethi uzobe elapha ya ekhaya Vryheid eMondlo eMvunzini entsolakahla nge5 mhla ka5 and 6 August mhla ka5 umprofethi ufuna bonke abagulayo ufuna bonke abaphethwe izilwane ufuna bonke abaphethwe izumoya izingane zesikole khona izingane engasafundi zibanjwe imimoya ngomhla ka5 kube kumgqibelo ngimema bonke abantu eindaweni zonke ngiyakumema lapho uLundi Nongoma ngiyakumema lapho Newcastle ngiyakumema lapho Mnambithi ngiyakumema Durban ngizoba nenkonzo enkulu ngomhla ka5 ngifuna bonke abagulayo abanezifo ezihlukeneyo umprofethi uzobe esemvunzini entsolakahla eVryheid fona njengamanje ufune ulwazi ukuthi umprofethi uzobe enzani ngithi usuku lwakho lolu ungaphuthelwa unenkinga izinto zakho azihambi kahle ngizobe ngiphethe inkemba ngizoqeda inkinga zakho ngimema bonke abantu uma uza leyo nkonzo ungafika ngolesihlanu fika ngolesihlanu ngithi ngomhla ka4 ungafika ngolesihlanu uzolala kwaMprofethi uqaba zikhona yonke into ukudla kukhona phatha ingubo yokulala ungafika ngolesihlanu uzohambe ngesonto ekseni ngithi ngomhla ka5 ngimema bonke abantu abanenkinga wena onenkomo ngiphathele umquba wena izinto zakho kunezinto ezigijima ekhaya ngifuna ukubusisa igceke lakho umuzi wakho phatha umhlabathi wena ngifuna ungibhalele inkinga zakho zonke ezincwadi lapha ubhale phansi inkinga zakho ngizobe ngishisa inkinga zakho uyibhala ubuye nazo phatha iID phatha isitifiketi sakho unengane edla idakamizwa phatha ingubo zayo ngomhla ka5 ngiyabamema abantu abaphuma abantu eVryheid abaphuma eMondlo abaphuma emachanca abaphume emadressini abaphume ngabala ngithini halado kwa Grace ngibale ngithini Nguthu ngibale ngithini Dumbe Newcastle Nambithi zonke indawo ZuluNatal Durban Swaziland ngomhla ka5 ngifuna ukukuphakamisa ngifuna izinto zakho zikhanye ngizobe ngiphethe insebenzo umagezana lo la nansi inkunzi phatha only 300 rand lensebenzo izokusebenza izokwenza lento mina engizoyikhulumisa ukuthi ayiyenze kuwena phatha only 300 rand ngizobe ngiphethe zonke iwasho zomprofethi yonke imaterial ama-truck wamazobe khona kwaqaba ungaphathi ukudla ngizobe ngihlabe izinkomo ngimema bonke abantu ngizobe ngihlabe inkomo ngomhla ka5 tobe kumgqibelo kuzobe kunabaculi abazonibusisa ngokukamoya kuzobe kunabaculi abakhona futhi la ngasebandleni abazonipha ukudla kukamoya ubani obonakala kuwe Who's visible to you? Ngiza ngixolela kalokho Sorry, ngineflunyana ngisoye ngagibela ihelicopter into engayijwayelanga little bit of influence. I'm not used to flying. mina ngijwayele indiza I'm used to the planes. manje helicopter ngisuke ngayo la eGoli ngaze ngawushona ekhaya Helicopter from Joburg to my area. yaphinda yangilinda Waited for me ama-hour nje some few hours. manje ke ngezwe ukuthi cha umzimba I can feel nomoya that wayo the body, angojwayelanga the wind there. I'm not used to it. nami ke bengiyogcina To accomplish
izwi lomuntu omdala The likababa. word of the primogenitor. Hlonipha Honor uyihlo the nonyoko father and the mother. ukuze So into that zakho your matters zilunge nezinsuku zakho futhi zande ezweni. cannot get disarrayed and your days to be multiplied. Omunye ke phakathi kwenu uzomangala ukuthi mangithi ithonga Among you, surprised. Why am I talking about ancestor? malibonakala ngiyofana nalo. When it is visible, I'll be identical to it. Noma umfundisi Could be a pastor, noma ubishop could be bishop. uzawumangala ukuthi usho ukuthini umprofethi. One would be overwhelmed. Ngoba Why is he uJesu saying kumele it? abonakale. Jesus must be seen and be visible. Inkulu ke imfihlakalo ekamoya There is noma a great yasezulwini. confidentiality of spirit from the realm of the spirit. Ngeke siqonde yonke. You cannot comprehend it. Ngicabanga ukuthi ukuze ngibe lento engiyona For me to be wherever I am, iqiniso kumele ukuthi ngikwembulele lona the truth should be revealed to you. ukuthi kungani Why? What is a necessity? lapho abantu sebengilahlile People rejected me. lapho kungasekho osondela empilweni yami Everyone far away from me. la impilo yami imnyama Where my life is caliginous. kodwa ngibe ngiphila I'm still alive. la impilo yami abantu beqhele Where bonke people are distant from. All of them. la kungasekho ongibiza ngegama No one is mentioning my name anymore. la sebethi lento They call this thing belittling me. abanye sebeqamba amagama ngoba People abantu mad and white clip duplicate my emhlabeni name here on earth. makumnyama When kungalungi it's into zakho dark and baqamba matter, ngamagama they can even white clip your name. kunabanye phakathi kwenu Among you, abathukwa ngisho phakathi kwifamily insulted their families, abanye bathukwa ifamily insulted osisi babo and obhuti their babo sibling brothers and sisters. babizwa They ngeyifebe call them zaseGoli body commercializers in Durban. thiwa osifani Gauteng. bani ungasitshelani ngabo Oh, what can we say about those bahleze people? eGoli They are there, Jobe. zifebe zakhona They are prostituting themselves there. abakaze bakubone kodwa ufebe They've never seen you commercializing your body. khona amadoda phakathi kwenu Some among you, gentlemen, asebizwe they ngezehluleki are called failures. noma eqhamuka emakhaya Dead home. ayabukelwa phansi ngisho phakathi emndenini Undermine even their families. abasafunwa la emhlabeni They are no more wanted on earth. sebejajiwe They are already adjudicated. bajajwa abafowabo Hlulelwa with their brothers. bajajwa emphakathini Hlulelwa the community. wabizwa ngesehluleki They call you a failure. bakubiza ngamagama They ngazo call zonke you inhlamba all names, every kind of insult ngenxa yesimo sakho because of your scenario. isimo kusona awusithandi Condition that you are facing with is uncomfortable. futhi siningi izinto eingenza ukuthi isimo kusona Things that you are sokungaphumeleli facing, you don't get breakthroughs. ezingenza lokho That can cause all those things. izimo zakini zasemndenini Conditions zingakubamba of ukuthi ungaphumeleli can be your stumbling blocks not to succeed. izimo ezenziwa Conditions ogogo bakho performed by your primogenitors, nomkhulu bakho your predecessors, zingakubamba ukuthi can cause ungaphumeleli you not to get breakthroughs. izinto ezenziwa abazali bakho Performed by your parents, ezenziwa abazali bakho committed by your parents, zingakubamba ukuthi they can ungaphumeleli put you in the middle of jar. izimo zabathakathi Conditions of the wishes, abathakathi umuzi wakini practicing witchcraft against your family, Zokungaphumeleli. they don't succeed. zingakubamba They can put you in trouble. ziningi izimo ezibamba umuntu Many conditions can be your stumbling blocks ukuthi angaphumeleli not to get breakthroughs. noma efundile Even if he's educated, Angaba ne-certificate. could have credentials, Abe nama-degree. could have all his done, abe nesiphiwo and a gift also. baningi abantu abaneziphiwo Now, many people gifts phakathi kwethu among us. akekho umuntu No owazalwa one was just given birth waphuma esiswini sikanini without mother's womb, engafumbethe without any
clenched fist. uma uzalwa If you are given birth, uzalwa you ufumbethe. come out with your clenched fist. Okusho ukuthi njengoba It ufumbethe means with your clenched fist, Kunento oyiphethe. there is something that we are in position of esandleni sakho. outside your palm. Ake ngitshele imfihlakalo. Let me tell you the confidentiality. Kunabanye phakathi There are kwenu people among you abangazalwanga who are ngentando not yomuntu. given by someone's will, Bacelwa requested amathonga by the ancestors. ngoba bebona Because they esibongweni sakeni ukuthi see umuzi him, na the uyafa homestead is getting destroyed. ebese beyoguqa Then phambi we'll go and kasomandla bind the presence of the Lord, edalwa messengers. lezi ezangena And those zasesibongweni sakini accepted, same surname of yours, ezangena accepted, ezweni likamoya to the lokuthula realm of the spirit where there is peace. zithi mayibheka emhlabeni When they survey on earth, lezi yadalwa ikamoya those messengers there on the Ngoba other kumele side, siqonde because we need to comprehend ukuthi umuntu akafi. that person does not die. Into efayo inyama. What is dying is the flesh. laba abefundisi Pastors, abafunde eBible school their theology Kumele pastors, ngikhulume iqiniso I la. should speak the truth. I don't care. Anginanda. labafundisi Pastors, abathi umuntu they say a person Mayefile. when he's dead, uyolinda that one will be waiting akasenaso no isabelo portion anymore. kulaba abaphilayo People that are still alive Ngokwenyama. in flesh. ngizokubeka I'm cace gonna put it clear. Akuyona inhlamba It's leyo. not an insult. kodwa umsangano That loyo is a madness. angiphinde futhi Let me reiterate. ngizokubeka cace I'm gonna put it clear. laba abakhuluma ukuthi People that are talking like this, Umuntu a person mayesefile when he's dead, ufile is dead. sekuphelile ngayo Finish about that. njengoba ungibona ngifaka As you can see, me isiphandla no problem with this traditional bangle on. angikhuluma I'm imfihlakalo not talking about confidentiality. njengoba ungibona ngifaka isiphandla Putting on the traditional Ngibuya bangle. ekhaya. I come from home. lesi siphandla This traditional bangle, Angisifakile I did ngokuthanda not put kwami. it through my will. lesi siphandla Traditional bangle, asikhamuki not from myself, kodwa sisukela kubaba coming from my father. ongizalayo My father, Ngamfica biological esifaka father, lesi he siphandla. used to put it on when I was given birth. lokho ebengiyokwenza I was siwumndeni going to perform as a Izolo. family yesterday. ubaba Father, layelani bantu bakuthu listen, fellows, layelani listen, qaphelani be careful. amazwi Words akhulunywa spoken abazali benu by your parents Besaphila while are emhlabeni. still alive. angiphinde futhi Let me reiterate. qaphelani Be careful Amazwi. of the words akhulunywa spoken abazali by benu your parents besahlangene while are nenyama still in flesh. ngoba ikhona into ekisho umuntu ophila umzali wakhe athi ngifisa ukwenza into I ethile want to do this. abese hamba emhlabeni leyo nto leyo That engakayenzi thing without fulfilling that promise. ubani okumele aqhubeke Who should carry on? kumele kuqhubeke wena You mzali should ukuthi carry on as a ubaba spouse. wayethe Father, this is what he wanted Ufisa to ukwenza do. into ethile la This is ekhaya. what he is wishing to do. njoba at lento home. wayiphimisa When you ngayizwa already uttered. ngicela mina ukungena ey'cathulweni I zayo want lento to carry siyenzeni la on ekhaya and proceed with it to get it accomplished. lalani uthi ubaba Listen, the father of Umehleli nomama. man, when still with my mother, exoxa nomama discussing with the mother, uMakhanyile. Mother Makanye, uthi ubaba mama wala ekhaya Father, my wife, uNkulunkulu ungiphile iy'ngane and I given me spouse. kuthiwa ngale On the other side, angithi ezwakhe listen, akatshelwanga idimu not told by the principality. njengoba namhlanje Then today, kunabantu abathi people will say mawuphupha when you are dreaming, kuthi unganaka do amaphupho not pay attention to the dreams. umuntu uma esefile Person is dead. unganaka Do iphupho not pay elikhulunywa attention. umkhulu wakho Disregard noma what he mfowethu says, could be noma your uma brother, wakho could be noma your ugogo wakho father, your progeny. ngoba kasenaso They isabelo don't have no portion. sokukhuluma noma yini kulabo abaphilayo Communicate anything to those that are still alive. uthi ubaba Father said, ngifuna ukwenza umsebenzi I want to perform a ritual wokubonga to appreciate zonke iy'ngane zami all my children. ukuthi ukuthi uNkulunkulu namathonga bangiphele izingane ngifuna ukwenza inkomo nembuzi ngibabonge to thank the Lord about them. umama usaphila emhlabeni Mother is still in flesh. uyasibiza umama uyasiqoqa Convened all of us. bantu abantu
My spouse, Ubaba wenu. your father. Nami lokho ngiyakwazi I kancane. know that little bit. Ubaba wenu Your uhambe father left emhlabeni on earth. ethe Athathe. kwaphuma umphefumulo lesi sifiso sika baba engakasifezi kodwa ebheke kuso enza amalungiselelo ukuthi asifeze. To accomplish it. Kunezinto There are things. wena owahlala noyihlo baba uyihlo wathi ngifisa ukwenzela usibani bani umkhulu ukulanda umkhulu owafela entabeni ngesikhathi sobandlululo. Apartheid regime. Khona izinto ezakhulunywa ubaba wakho wathi ubaba wakho kunomkhulu abahamba beqabele belwile begwazene. Wathi omunye kunogogo la ekhaya wahamba ezilile egqoke ingubo yobumnyama. Wathi kunogogo la ekhaya owahamba waya phansi kwesihlahla wayolala wabuya nengane la ekhaya. Manje konke lokho logogo kumele ukuthi enzelwe acalela intethelelo emathongeni nakumvincane. Omnipresent. Kumele kucace ukuthi ake ngikhuluma eSouth Africa ngoba nikhuluma imibhedo. Uma ngila ngifaka isiphandla angilikhonzi idlozi angilikhonzi ithonga ngikhonza uNkulunkulu. But uNkulunkulu usebenzisa ithonga usebenzisa umuntu esibongweni sakini laba abaphilayo. People that are still alive. Ithunywa Messengers. njoba ke sesihambile ke sakwenza ke njoba ngifaka isiphandla We nje have done it. Ngibuya endlini. I come from the traditional Yasemsamo. the ancestral platform. ewumthandazo Prayer. ngoba umuzi nomuzi kumele ube nendlu noma ngabe uselokishini noma ngabe ubukisa baba enkulu la eGoli kumele ube nendlu There should be yekhethelo a tabernacle. yokuguqa A tabernacle. A yokukhuluma tabernacle. namathonga With your kini. ancestors. Kumele ube You should have ne-altar an altar. angikhulume Let me discuss. yekelani Refrain ukuwisa to be let down. oh ngisize baba Hamifa. yekelani ukuwisa ama-altar enafica kuguqa okhokho benu ngoba namhlanje niyagula nigcwele ihlazo ama-Afrika anishadi niyabulalana neza niyarepha niyadlwengula neza niyafinishinisa. All these immoral and unethical. Yini into erong What went wrong? yingoba nisukile emandleni Because wenu you are taken out from where you get the energy from. angikhathali umsuthu To be a sort of umxhosa tribe, umvenda umshangane Shangan tribe. ungum-Afrika. You are an African. Kunendlela There is a owayifika. manner in which was Kunendlela a owayifika manner in which yenziwa bakini performed by your people. bedibana noNkulunkulu Uniting with God. ngendlela abangayifundiswanga iBible school Taught about theologians. ngendlela abayifundiswe amathonga from their esimoyeni. ancestors in spirit. Uyangibona ngoba ngila See him in your presence. futhi ukuthi ungazi ngoba You ngila should know that I'm here. angimanga la ngeBible school No, from theology Bible school. futhi angikhuluma I iqiniso should speak bangela the truth when I'm in your presence. ngaphupha I dreamt. and angiphuphanga I did uJohn not dream about John. angiphuphanga I did uEliya not dream about Prophet Elijah. angiphuphanga I did uMoses not Prophet Moses. angiphuphanga Did noma not uJesu dream futhi of Jesus himself, the Lord. ungacabanga ukuthi mina ngizokhuluma ngoEliya la ngoba anginalo ubizo likaEliya. Angeke mina ngikhulume ngendlela uEliya ayithunywe ngayo ngoba mina ngithunywe kule generation yamanje. To this era, and this is isizukulwane.
ungangitshela ukuthi ufuna ngishumayele njengoJesu ukuthi uJesu wathi uJesu wafika wakhuluma kule generation eyayiphila kuleso sikhathi isizukulwane of that era. futhi uJesu uzokhuluma iqiniso I'm going to speak the truth. ungangibuyisele emuva Do not put me back. ngoba uJesu Jesus wayegibela wangena eJerusalema egibela imbongolo manje mina ngigibela uBMW ngigibela uMercedes luxury vehicle in my position. ngesikhathi sikaJesu Jesus is around. ayikho imoto ekhona There were no vehicles. yayingekho futhi ifoni There was no makhalekiki. yayingekho futhi camera There was no this periscoping and photo. lo Jesu ombona lapha ku TV noma esithombeni Jesus there. umfanekiso ku TV uthatha umuntu ekhaya Someone uya act akuyena uJesu uqobo lwakhe It's not Jesus himself. so Therefore, akufuneka ukuthi mina don't have to. mina ngithunywa umoya owehlele phezu kwami descended upon my umoya shoulders. Spirit kasomandla of the Lord. othi angenza umsebenzi wakhe ngendlela angithume In ngayo a manner in which he gave me instructions. angithi uyangibotha bangila See me in your presence. ungabe angikho la Not be in your presence. kungani ngila Why am I here? ubani owafika kumina kumnyama Who arrived to me when it was caligenius? ubani owafika kimi Who ngingenalutho arrived to me when I was in the state of indignity? angifuni ukuthi uthi mina angikhulume ngobizo obizwe ngalo ngoba mina ngumuntu kamoya wena umuntu wencwadi weBhayibheli You are a umuntu theologian. weBhayibheli A theologian. nomuntu kamoya A spiritual abafani person. They are not identical. ngoba umuntu otshelwa umoya Called spirit, otshelwa ingelosi called by the angel. ithi ingelosi lo Angel mama said to the ifika kuyena ebusuku lo woman, mama night is ithi gqoka lesi siphika wear these traditional ikhuluma ebusuku clothes. esibona kakusweni Night in silokho sifike kukhuluma ithonga lakubo sister spoke to her. ingelosi yakini Angel of your family. angiphinde futhi Let me reiterate. unebhadi ma You are ungasaphuphi very unfortunate if you don't dream anymore. angiphinde Let me reiterate. You unebhadi are very bad Angikhuluma luck. nomfundisi Let me wonke. speak about pastors. Angikhathali umuphi umfundisi. To be Ukuliphi irrespective, ibandla. not any congregation. unebhadi mfundisi very wami unfortunate, mawungasaphuphi Pastor. ebusuku If you mawulele don't dream at ngoba night, uNkulunkulu when you dream, uyakhuluma God is speaking ngephupho through nesibonakaliso dreams and phakathi visions komuntu among the people. la khona sebeqhelile Where abantu people are distant. kwaqhela ngisho udadewenu Distant, even your sibling sister. kwaqhela umfowenu Distant, even your sibling brother. washintshelwa You umfowenu change again your sibling Washintshela brother. udadewenu. Change your sibling sister. kodwa ithonga And sister lifike ebusuku will arrive at night lakini of yours. kodwa abakini abasemhlabeni People on earth, abasezi they nasemzini don't wakho coming to you, kodwa even ithonga though that lakini sister of lize yours lizongena will emzini always wakho come and penetrate your premises. oqashiweyo la emhlabeni Rejected and banished on earth. Olahliwe la. Rejected. akalahliwe ezweni likamoya Rejected on the realm of the spirit. khona abantu abake baphike ngisho ingane izala athi le akuyona ingane yami le kanti ngale emathongeni akubo bathi ingane They present see, I know, right, ukhona. lo osemhlabeni uphika ingane Rejecting them. athi le wena uyisifeba kuyona ingane yami le kanti ingane yakhe ngale kuthiwe present not absent Hayi ukuthi akekho. sometimes niyasho nithi umuntu nithi absent la but ngale kuthiwe present Is ticked present.
nithi akuyena wala Those ekhaya that lo not belong to this family. nekhanda elishiya This likaze libe whole bikho la kind of ekhaya a head, we've never had it. uyabazi ni bonke abantu Do you know bakini all of your people? uyabazi na abaphila ngaphambili esibongweni sakho ungakazalwa wena babe njani bona conceived, how they look like? uze umuntu athi ngisho ikhala kusilo Head, ngisho ikhanda kusilo nose and head. kanti ngale On the other side, emathongeni sisters are kuthiwe there. siyabonga kuzelwe Oh, thank ingane you. ezokwandisa Someone isibongo thinking to yandisa igama multiply, lala ekhaya our name will be held at the high esteem. angithi mina ngikholwa kakhulu imqingo Live to the Bible ake ngikhulume books. Let me speak. wemadoda Man, nikholwa kakhulu imqingo believe to the books. nikholwa kakhulu oJohane Bill, John, oMoses Moses, oEliya Elijah. anifuni ukukhuluma ngeyinkinga ezenzeke emndenini wakini zenziwa omkhulu bakho By your predecessors. Uzokhuluma ngomkhulu Speak ongabazi. about primogenitors that you don't know. yindaba ungakuyihluphe Come, don't bother yourself. njengoba ngila See him in the presence. uyangibona njengoba ngila See him in the presence. angikhulumi lapho into engekho Don't manga speak about fairy tale. ukuze ngimele lento To engiyiyona be wherever I am now. la bantu People sebeqhelile are distant. They abasemhlabeni are on earth. waqhela ngisho They're ihlobo distant from relatives. ubani oweza kimi Who arrived to me? ubani owasondela Who kimi came to me? angifuni mina ungitshela ukuthi la I don't care Ananda. nathi isiphandla The traditional Ngisifakile band on, vele. I put it on. ngisifaka I put endlini it there from the house. yasekhaya Yeah, Yomthandazo while you wasekhaya. are praying. Njengoba there ngila, is, nginamandla I'm here, I've got power. engwalanda ekhaya I came egcekeni from where I La come kwaguqa from, khona ubaba. where my father knows to bow a knee. yikho ni-weak That is how Tagataga. Wadini mina ngizola Pay esimoyeni. attention to your theology thing and pay attention to the spirit. ungaba umfundisi But we pastor, ungangitsheli mina do not tell me. ukuthi mina Me. angiqhube ngendlela I must carry yabezizwe on in a foreign belief system. ngoba ngumzulu Because I am an Ngiyangishitsha ukuthi African, I ngumZulu. cannot change to be Futhi a isibongo Zulu. sami nguKaba. Oh, my Ngiyangishitsha stomach is ukuthi nguKaba. X-ray that can Futhi never be njengoba ngila, altered. As I'm in your presence, angihambi ngedwa. I'm not alone. Ngihamba namathongo. I go there and sisters. ngebethe omkhulu Covered by the ngebethe progenitor, ogogo covered by the ngebethe progenitor, amathonga with the ngebethe ancestors, okhokho by the noma ngilele progenitor, ebusuku sleeping at noma night, ngihambe when I emgwaqeni walk by the angihambi spirit, ngedwa I'm not alone. ngihamba namathonga I go with the ancestors there. ungangitsheli mina ukuthi kumele ngihambe no-abraham Now I should go with Father Abraham. Ngihambe noJohane. Should go with ngoba John. ujohane angaze John. ngimphuphe noma ngilele Never dreamt about him, even if I'm sleeping. futhi ngoba ngila Yes, I'm in your presence. ngaphupha ugogo I dreamt about my female progenitor. ozala The ubaba one paternally one. ukuze impilo yami ibe My nje life to be ngalalela transformed. izwi I paid attention. elakhuluma nami ephusheni Spoken to me through kufika dream. ugogo ephusheni Arrived through izinto dream. zami zavuleka ngephupho Spoken zivulwa through dream. ugogo Opened by ozala ubaba paternally, female progenitor. angiphuphanga I uEliya did not dream about Prophet Angikhuphanga Elijah. I did u-Abraham. not dream of Father Angikhuphanga Abraham. uMoses. Did not dream of Prophet Moses. angifuni I ukuthi don't want to ungifunze spoon feed me. ake ngikhulume ngobizo Cannot speak about someone's calling. lo muntu Of osencwadini someone there in Nginobizo scripture. lwami. I've got my own calling Engiphiwe. that is given to me. Olikamoya. That is spirit here.
Ngizokhuluma nena abamhlophe bafika banibulala enyameni. Babulala omkhulu benu. They kill your progenitors. Babagqiba lapha They bury emaplazini. there to the Babafaka ensimini. They put them to the Babafaka field. emgodini. There to the pigs. Bathatha inkomo They zenu. took their Bathatha livestock. umhlaba wenu. Your land Bathatha imfuyo yenu. dispossessed. Your livestock are Baphinda taken futhi. away again. Bathi asiqedile. We are not finished. Bakubulala emandleni wakho. Destroyed your La wawuxhumana khona the source of nomvendana. power used to unite with the omnipresent. Ngilwa nento I'm fighting with ekuvalile. blocking you. Njengamanje Right now, ngiyafuna. I'm opening. Ngiyafuna. I'm opening. Ngiyafuna. I'm opening. Ikhona into osoyiswa Something feeling sensation. emzimbeni wakho. Your body. Ikhona into egijimayo. Something running on your body. Naye nyakaza. Shake it. Naye nyakaza. Shake it. Naye nyakaza. Shake it. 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 Nyakaza. Imoya elela nabo ebusuku. Esetha amadoda. Esetha abafazi. Healing them. Healing them. Healing them. Abagulayo. Bayaphiliswa. Bayaphiliswa. Moya we-cancer. Spirit of umdlavuza. Moya wekhanda elingapheli. Spirit of headache. Wena ovaleka inzalo. No, with your offspring. Bakuvuleka inzalo. Let the fruitfulness Bakuvuleka come. isibeletho. Let your womb be Bakuvuleka ukhalo lwakho. Let your Lord be open. Ehloso ukhalo lwakho wena ndoda. You man, Ngithi imbewu yakho your seed. mayibuyise isebenze. Let it come back, be functional. Phakamisa izandla. Raise up your hands. Ithi uNkulunkulu Say, kaMprofethi God of the prophet, mangithwaliswe I must be Isibusiso. empowered with the blessing zikamoya. of the Spirit. Uthi amathonga wami Say, my ancestors, Ingelosi zakithi. angels of my home, njoba ngila as I'm here, ngicela ingelosi I'm asking the Yasenqabeni. angel of Enqabeni ikhulume nazo. to liaise with them. Mayisondele kimi. Let it come in my vicinage. khona ukukhanya. Let there be light. Naseyinganeni Let my zami. children Nasemsebenzini let wami. work where I work. Mabe khona ukukhanya. Let there be light. Ishayile ihlombe. Clap the hands and give a round of applause to yourselves. Ubawona? Who's present? Ubawona? Who's here? Yes. Ubawona? Who's here? Ubawena? Who are you? Nifundanda. What do you want here? Nifundane. What do you want here? Nifundanda. What do you want here? Nantsonke lento. There is it. Iyanyakaza. Shaking it. Iyanyakaza. It is shaking. Iyanyakaza. Imancane suka kuyi. Leave Iyanyakaza. leave him. Iyanyakaza. Shaking. Iyanyakaza. Shaking. Iyasha. Bury. Iyasha. Bury. Iyasha. Bury. Iyasha. Bury. Iyasha. Bury. Iyasha. Bury. Iyakhulula. Iyaphuma. Relief. Iyaphuma ezandleni. Shaking from the head. Iyaphuma enyaweni. Shaking from the feet. Iyaphuma ezandleni. Shaking from the head. Iyaphuma enyaweni. From the feet. Ay, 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 shayihlambe, Oh, shayihlambe. round of applause. Iyaphuma. Party, party. Iyanyaka. Yes. Oh, relieving him. Khululiwe. Relieved. Stand up. So, Come. oh, I told the Come. prophet. Ukhululiwe namhlanje. Ah, we are relieved. Ufuna umprofeti akwenzeleni? What is it that you want the prophet to do Ucelani? for you? What did you asking? Ulungisele konke baba ngazi ukuthi ngicela ukuku
Izinto zakho eziqaqiwe Your namhlanje. matters God are bless you. released. Sit down. uNkulunkulu akubusise. Kodangani You child, bambane ngani buye nayo hold the child, bring it to the prophet. come. Oza. Come, usona ke. Oza kumprofeti. Uhamba nobani? Who are you with? Uhamba nobani? Who are you with? Father, is it you? Baba, uhlala lapho wena? Where do you stay? Njengamanje ngihlala la eKatlung ekhaya kuseMondlo. Okay, wakho lo mntwana. Your child. Come. Funa ukukukhulula My yena. child, I want to release Phakamisa you. isandla zakho. Raise up your hand. Lokho umgade ngemuva. Be careful behind her. Support her. Baba, uhlishwa yini? What's interrupting here? Esikolweni uyawa kube ngathi isifo sokuwa asuka aqhineke nenyawo angakwazi ukuhamba engathi uphelelwa Yinto amandla. emqaleni. When did it start? Imqale nje njengoba elapha esikolweni kulesa afunda kuso njengamanje. Okay. Ublokhuze lapho umgade ngoba amandla azokwehlela Be kuyena. careful. The power is going to descend upon her. Baba onamandla. Powerful God. Lo mntwana kusamela This afunde. child should learn. Enze izinto ezinhle. Do all the good things. Ngithumela amandla. I send the power. Yes. Yes. Nina. You. Enthunywe la. That are sent. Enizophazamisa Come to interrupt impilo yalengane. this one's life Ngengelosi through yasenqabeni. the angel of Enqabeni. Niphela isikhathi. Your time is due. Ngiyaniyala kulomzimba. I'm commanding you out of this body. uNkulunkulu waseAfrika. God of the Africa. uNkulunkulu weingelosi God of the zakithi angels. African one. nezakwaXaba. Of the Tlabas also. Neza yonke lemndeni All the families abahamba nazo. that they are with. Lo mntwana akakhululwe phakamisela This sakho. child must be Phakamisa. liberated. What This are woman akhululwe? must be relieved. Akakhululwe. She must be relieved. Ayisho lento. Let it burn. Ayisho. Let it burn. Ayisho lento. Let it burn now. Baba onamandla. Powerful God. Baba ngiyabonga. I thank you, Father. Baba akagezwe. Let Yes, her be akagezwe. washed, Akagezwe akhululeke. pure, relieved, Ngimnika nanka amanzi and found water awempiliso. of healing. Amanzi Water, nalichiphi faith, water, liyangena. enter. Liyasha. Penny, Nantshoke. that is it. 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 Iyanyakaza. Shaking. Uyasuka moya. Even the child spirit Uyakhulula. speaking. Phakamisela zakho. Raise up your hand. Ithaqaqekele ngane. Let this one be Yonke le untied. moya. All the spirits Ingaphindi ibuye. not bounce back anymore. Nansi inkemba There's a sword. ebusuku emini ayimvikele Day and lenkemba. night should protect this one. Esikoleni ayimvikele. School should protect her. Somandla ngiyabonga. Powerful God. Thank you. Ngibonga I ukhululo thank emancipation likamoya phekwa of the lomntwana. spirit upon this one. Ngibonga ukhululo Relief. imbubhiso yakho le Destruction of yours lena engiphethe that I'm in position of. yokubulala Kill. izinto zobumnyama. Tenebrosity things. Iyakhulula le ntombazana. This one is relieved. Ikhuliwe namhlanje. Relieved today and emancipated. Baba ubani igama laye? What is her name? Uba igama lakhe? What is her name again? Igama lengane uDianetsi Molefe. Yaletsi. Dianetsi. Eh? Yebo Dianetsi. Diyaletsi. Yebo. Diyaletsi. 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 Dialetsi? Ngiyakhulula. I'm relieving you. Kulamaya umnyama. This spirit of tenebrosity, Kunamakhamandela. this capturing. Diyaletsi. Dialetsi. Ukhuliwe. You are relieved. Phakama ima ngenyawo. Raise up upon your feet. Ukhuliwe namhlanje. You are relieved. You are Ukhuliwe. relieved today. Ukhuliwe namhlanje. Relieved today. Ethi ngiyabonga. Say thank you. Yebo.
uNkulunkulu kaMprofethi God of the prophet, uNkulunkulu kaMprofethi ngicela ingaphindi ibuyele let emoya it not bounce back anymore. Ngibuyele emoya. mangiphume ngiphilile I must go out healed. yonke le moya All the spirits, mangiphilise kuyo I must be healed and saved. Ukhululwe. You are released. isandla somprofethi Hand of sipheku the wakho sit down prophet is always upon you. Hlala phansi. ngizongibheka ngibona wena mntana wezala come Look at me, child. What's that? Also No. to the Baba. prophet. futse Wake up. bheka mina ohlweni Look at the prophet. njengamanje Right now. ngehlisela umlilo I descend fire. nazo enyaweni Feet. yes beka umpop Put a yes mic, put a yes mic. yes nansoke nansoke That is it. nansoke That is it. nansoke That is it. nansoke nansoke let's phansi Let us nansoke prostrate. yes ngehlisela amandla I descend the path phekwa lo mntwana upon this child. khona idlozi elithi ngikusize This is an sister that is instructing me to help you. uthi ngisize baba So help me, Size Father. baba. ngisize mprofethi Help me, Size prophet. Mprofethi. ngisize baba Help me, Size Father. baba. ngisize mprofethi Size Help me, Mprofethi. prophet. ngisize baba Help me, Size baba. Father. ngicela amathonga Asking the Tell ancestors avumile ukuthi ngize la that are willing for me Avumile to ukuthi come here. ngize. baba uyaqala ukukhuluma nami First time you see the prophet. uyaqala ukukhuluma nami namhlanje Ngiyaqala First time you're ukukhuluma. speaking to a prophet today. uyasazi isibongo sewakhumalo You know the Kumalos? Ngiyasazi baba. usazi kanjani How baba do you know it? Ngisazi ngomkhulu esahlala naye sakhula. okay Hey. kunanto eyenzakala Something transpired. kahle baba uke wangitshela Did you tell me? uke wangitshela ngesibongo sikakhumalo Tell me about the Kumalos. Angikaze ngakutshela. utshelwa Mprofethi. yima ngithi I'm ngokhumalo telling you about the Kumalos. baba Ngizwa Ah. ngawe Mprofethi ngokhumala baba. utshelwa yimi ngokhumalo I'm telling you. uyamaza ngithi khumalo You know Yebo Kuma. ngiyamazi Mprofethi. eh Ngiyamazi Mprofethi. uyamazi You know Yebo, him. prophet. When did you know Kumalo? uyamazi lo khumalo engikhuluma ngaye You know the Kumalo that Oh, I'm talking manje. about. Where is he? Ngiyamazi emhlabeni. akasekho kunento ayenza No more. Did something wrong. wahlala nalo khumalo wawukade uneminyaka emingaki How old were you? Angisayazi kodwa wena yasedlulile ku60. kunento ayenza He did something. kodwa manje kufuneka ngiqaqe ngoba khona umoya ohleli phezu kwakho I'm na telling baba you upon you. lo khumalo Yes, Kumalo. wawukhuluma naye nixoxa naye nihlala naye Were you discussing with him? Kunjalo Mprofethi. angithi Kunjalo Mprofethi. wawuhlala naye angithi akwazi ungitshela ngalo You khumalo didn't tell me anything Angabi. about him. utshelwa yimina I'm telling you. Yebo Mprofethi. kunento wena baba engumoya The spirit lo khumala ayenayo manje used to possess lento lena engumoya ongekho right wase lo moya evil spirit ususala remained, usukwembatha wena engulfed you. manje lo moya uyahamba uhambe Who is nabantu going- abaseduze kwakho uyakwembatha lo moya ngeke ngisho ukuthi umoya wani I won't say. kodwa what namhlanje spirit is it. ngizowukhipha I'm namhlanje gonna take it out today. uyangizwa baba Can you hear me? Father? ngizovula izinto I'm zakho gonna open your bese things. siyavuleka bese uyabuya uzongibonga la You come back uthi to ngisize tell me, prophet Say, help me, prophet. Size Mprofethi. size prophet Help me, prophet. ngivulele Open for me. awusuke lo moya Oh, kwakakhumalo let it Awusuke lo moya go. Spirit of the awusuke lo Kumalo. moya ongembethe Spirit of the Kumalo that Awusuke is lo- covered baba me. ungitshela wayeyini lo khumalo What kind of a person? Uzwana nogogo simazi kanjalo. nakho-ke ngifuna lokho-ke yabo uyangiphendula-ke That's what I manje want. That is the Baba, response. ngifuna that I ukukusiza, wanted. yakithi. I want to help Uzwa you. Mprofethi. ngoba njengamanje Right now. izinto zakho azilungi ngisho into oyenzayo ayihlangani wena Everything trying to, Kunjalo. nothing comes right in your life. nemali awunayo nemali Money vanishes from your hand. uyahlanganisa imali iphelele ezandleni Money kodwa vanishes. ngizoyivula namhlanje I'm gonna imali open it today, including the man. siyakuvula We are opening. siyakuvula We are opening. ngiyakuvula I'm opening. ngiyakuvula I'm opening. ngivula inhlanhla yakho I'm opening your luckies. ngiyakuvula I'm opening. nginivula nonke Opening everything. nonke ngiyanivula All of you. ngiyanivula nonke All of you. I'm Ngiyadvula opening. nonke. All of you. I'm opening. ngivula imali Open the money. ngivula Open the imisebenzi job. wonke lo moya All the spirits.
Wena You, ngibona wena uzothola la uyawufuna umsebenzi? do you want a job? Umsebenzi Mprofethi. Uyawufuna? Do you want it? Laba abathi ngiyaqala ukufika ibone ngibafuna qho. First time comers, I want them too Umsebenzi much. be sinokuvuka siyofuna sihlale ebhenoni ngokuhlala. Sinokuvuka nje sihambe amafeme ePex. Ngahlangana lutho. Nabakhona la ekhaya ngibaqalile Yeah, ngolesine. I Makulesine started uNkulunkulu mayivuma Thursday. ngiyabatshela okade baba. been Khona la ekhaya. here. Ngoba abanye bahamba So bajwayele. like, get used to this place. Abanye bengasaboni ukuthi See, kwenzakalani. what is it that is Bekanjalo happening? ke baba kusho ukuthi kwakhona itohana ebelivukile kwase kuphelele emoyeni futhi. Lala baba. Ngikubusisa ngomsebenzi Father, I'm uzongena blessing you with a job. uzongena emsebenzini ubuye You get a uzongipha job. imali. Give the money to the prophet. Baba mbusise lo. Father, bless this Ayisele. one. Bonke lomndeni. All the family. Nkosi nibusise abantu. God bless you. Go. Ngifuna ukuthi ubuye uzobonga la uyangizwa Come baba. back and thank me, Father. Can you hear me? Baba umthetho wakho umuntu wenhlanhla. You are a fortunate person. But inhlanhla yakho kukhona why Nkosi yami nakho ngicishe ngikhuluma isibongo. I nearly mentioned the surname. Wena baba izinto za uphi umakoti wakho Where's your bride? Usekhaya. uhlala naye. Yebo. Staying together? Baba ukuzwe ngendawo okuthiwa ibhambayi yini Did ibhambayi? you ever hear Papa Mai? Ibamba umjondolo. Umjondolo. It's Yebo. a shack area. Ungasekhaya. Ibhambayi uyazi leyo ndawo? Do you know the place? Ngiyayazi. Eh? Ngiyayazi. Baba uyaqala ukukhuluma nami. Speaking for the first time to me? Uyaqala namhlanje ukungibona. First time to see me? Wena baba esimoyeni khona Spirit. izinto engingayifihli la baba ngifuna ukusebenza manje I want to treat you. And attend to uzobuya you now. uzongibonga, You're gonna ngiyangizwa? come back and thank me. ngoba izinto zakho Your wena baba matter. zivalwe ngibona indawo know. bese ngibona umuntu Area. kukhona umuntu Someone. ongathi usebenza ngabantu but Like, uphethe umuntu omubi baba ibhamba Solid uyayazi charm. Do you know Pambai? Yebo. uyazi kanjani How do you know Pambai? Ingasekhaya. ingasekhaya thank you Next to my area there. Yabo. ngizoya eBhambayi nawo baba uyangizwa Ngibona kodwa uPambai right kukhona now. isibongo engabe ngiyasibiza wona baba kodwa Mention. ngeke ngisibize I'm not gonna ngenxa mention yokuthi because wena baba into zakho zivalwe Your matters eBhambayi are locked there kunenyanga eBhambayi. eseBhambayi Native doctor eBhambayi. ngibona indawo engathi Area. engathi yakhiwe ngesitini kwasekuchunywa into engathi umjondolo It's a brick. inyanga and, yakhona ebese outside ngibona building. engathi indawo ehlangahlangene la Scattered. ehlangahlangene le ndawo Scattered. iBhambayi Ipambai. baba ngizolikhipha igama lakhe uma usuka la uzobuya uzongibonga I'm gonna remove your name from there. I wanna come back. You're gonna uyangizwa come baba Thank me. ubani okulayelela Who directed you? Ngibona ku-TV. ngizokusiza uthi ngisize baba Help you. ngisize baba Help me, Father. ngisize baba Help me, Father. Bhambayi I'm going now to Bhambayi Yahamba right there. Ipambai. ngiya eBhambayi now I'm going at Pambai. ngiya kule nyanga ngikhathala I'm going to the native doctor there. Sick and tired. unogwaja kagesi Electrical rabbit. unogwaja kagesi Electrical rabbit. njengamanje baba Right now, Father. yokhipha igama I'm lakho going to remove your name. ngale salt With this salt in Emkhukhwini eBhambayi. Tabula from Umjondolo. I'm going there. now. Yahamba manje.
Lethe lapha ngikunikeze umsebenzi bakhipha le Let me ncwadi. do the job. Ngifuna ube nemali wena baba. Credential. Ekhanda I want kwaligezi you to- namhlanje yezwa baba. Don't wash your head. Ekhanda kwaligezi namhlanje. Don't wash your head today, Father. Ngifuna ukunikeza imali. I want to give you the money. Bese lapha. Oh, udlala ilotho. Playing lottery. Yebo. Une company. Ngine-company. Gore FM. Okay. Company yakho ayithola imisebenzi. Ayithola umsebenzi. Uzothola umsebenzi baba. Confirm tenders. God bless you. Bless you. So, found the job. Ngibingelela amaqhawe okhuluma uzamo kwakhe wakamntungwa. Ngizobonga esithunyeni sasenqabeni nesakwashembe. Emva kwenkonzo athi khona esentabeni ngibe nesibonakaliso ngimuntu ezongidubula ngesibhamu. Kwawuthi lo muntu maye ezodubula kimi ngesibhamu ngasikhahlela isibhamu sawela kude. Kanti leyo nto into ezokwenzeka ekhaya kubaba mayenzeka wathi umuntu uyadubula isibhamu sangadubula wasebaleka kanjalo. Ngiphakamisa ukubonga kakhulu. Sanibonani maqhawe enqabeni, igama lami nguThobi Lwakalanga imnambithi. Sacela ukubonga ingilozi kababa uMprofethi yangenzela isimanga ngo2017 ngangibhalise indlu. So ngathola ifoni abantu base housing bathi ke indlu istand siphumile. Angazi nama number ami bawathola phi ngoba ngashintsha ne phone number. So bathi bazosakhela ke nezindlu nasekhaya bathi ngibonge kakhulu engilozini kababa uMprofethi. Amen. Sanibonani maqhawe. Igama lami nginesiwe ngakadlulu ngisuke eDontonali. Ngidobonga kuMprofethi wafika ePitretifu ngangipregi sangena ama-1-on-1 ngacela ukuthi umntwana ngimthole kahle ngoba bebangifungele bathi umntwana ngimthola ngomlomo. Kodwa umntwana kaNkulunkulu nangeligaba lalakhaya umntwana ngimthole kahle uyaphila uneminyaka manje. Ngiyabonga kuNgilozi kaMprofethi.